Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe hini ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholo lodwa likamentshise thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini kuma favuke njengedanga bane ngunogwajubhajwa ikhulule kufuka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dama elingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni siphupha amehla namalanga amthopho ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kodwa namhlanje sebeyangithanda ngenxa yokuma namaqiniso ami okusho ukuthi nawo ngangithandi yoze ungithande wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha mina agcwala ngiyakufakela nangu usikisi ngizokhuluma ngodabaka abantu lana ekade bengithinta benginxusa ngangenza isithembiso ngathi angithandi ukukhuluma ngopastor Enigma ngangicacisa ukuthi angithandi ukukhuluma ngaye bangibuza bathi Kingphaka yendaba ungafuni ukukhuluma ngaye ngathi no mina kuwona umsebenzi wami ukukhuluma ngezinto ezibonwa ngisho nabantu uyabona into zongabe uyibona nawe bese uyabona ukuthi lento le ayieda aphi akuyona umsebenzi wami ukukhuluma ngento nawe uyibonayo owami umsebenzi ukukuqwashisa noma ukukulwelwa entweni ongayiboni nasentweni engaphezulu kwakho kodwa ngibese ngithatha isinqumo esokuthi cha ngalento kaPastor Enigma izongisiza ukuthi ngifundise abantu okuthile ngayo mhlawumbe uyawuza umehluko uPastor Enigma ngizokhuluma ngaye ngenhloso yokuthi ngifundise abantu something out of him angikhulumi ngaye ngoba ngithi uyi threats noma ngoba ngithi uyingozi noma ngithi unjani cha abantu bayayibonela lapho kodwa nje ngifuna ukufundisa abantu ngasamthing bafowethu uyabona ke impilo nje impilo iba no negative iphinde ibe no positive iyona nto leyo eyenza ukuthi impilo ibe mnandi impilo iba noNkulunkulu iphinde futhi ibe noSathane impilo iba neqembu elisemandleni ngokwezepolitiki mayisiba neqembu eliphikisayo impilo iba nendoda iphinde impilo ibe nomuntu wesifazane ngikakhuluma ngalezinto bafethu even nogesi khona upositive bese kuba khona no negative ngokagesi abantu abenza ugesi yabona iyona into eyenza ukuthi impilo ibe right impilo khona abantu abakusupportayo khona abantu abayizitha usebenza kanzima ukuze unqobe ukuze nezitha zakho zibone ukuthi ngeke zikwazi ukuvimba yabona but akufaneleke uvumela unegative abe ngaphezulu kuka positive uyangizwa ngithini ke manje impilo as much as imdinga unegative no positive idinga indoda nomfazi imdinga uSathane imdinga uNkulunkulu ilidinga iqembu eliholayo neliphikisayo kodwa lokhu okunegative awuvumeli uSathane abe ngaphezulu kaNkulunkulu awuvumeli impilo ithinta impilo kunedlozi lakhe likulwelayo bese kuba nesilwane esilwa nento efunwa yidlozi lakho kuwena awuvumeli isilwane sibe ngaphezulu kwedlozi lakho kodwa idlozi lakho alibe ngaphezulu kwesilwane mangabe wakhumuzi indoda nomfazi indoda ayimele ubudoda bayo iprovide unkosikazi wayo wakhe lomuzi unkosikazi ahlonipha indoda awuvumeli ukuthi owesifazane uyindoda akudonse ngekhanda ngoba wena uhlule ukumprovider ngoba lento ayiqala ukuthi udonswe iqala yenza ukuthi uhlule ukuprovider bese uyithola sewudonseka lama fact engiwashoyo bafowethu niyowathola ngelinye ilanga nginichazela ngempilo ngithe lento kaPastor Enigma angikufundise something so uSathane naye unama representatives wakhe izithe zingakufuni wena nazo zinomuntu oyisupportayo ukuthi awulungile wena
abantu abakuthandayo nabo banabantu abathi yebo uright lo. That is why empilweni lento yokuphikisana iyohlala ikhona, lento yezitha iyohlala ikhona, but izitha zakho azingabi ngaphezulu kwamandla akho, akuba amandla akho angaphezulu kwezitha zakho. Yo umbona kanjani ke umuntu ongenwe usathane, noma umuntu ohamba nempelwayo, noma umuntu ofuna ukudonsela eweni, umbona kanjani? Yila ngizongena khona ke lapho. Umuntu okudonsela eweni umbona ngokuthi uzokwenza noma yini ukukhuluma kambi, ukuze igama lakho libe limbi, ukuze abantu akhankasa abantu abangakufuni. Umuntu okudonsele weni, athi ngikhumula ijacket. Umuntu edonsele weni ngeke ikhulume into enokuphila kuwe. Umuntu okudonsele weni nomuntu ongakufuni unqobe uzokhuluma into enokubhubha kuwena. Kanti nina emakhaya, you are going through a lot. Nidinga abantu abazokhuluma ukuphila, because kunezimpi enizilwe emsebenzini, kunezimpi zokuphatha ikhaya, kunezimpi zabantu abakuzondayo ongabazi nokubazi. So umuntu osekhuluma nawe kumele akhulume ukuphila, ukuze amazwi okunqoba abe maningi kunamazwi agcekayo. Ingakho mina noma ungangena kuma comment mangikhuluma, bakhona abasuke bezophuma eceleni, but abaphuma eceleni kumele babe bancane, abathi siyabonga my king kumele babe baningi. Akufanele abantu abaphuma eceleni babe baningi mase kuba babili abathathu abathawu siyabonga my king, ababe baningi abathi siyabonga, kodwa siyawufuna no negative. Akabe khona phela nozophuma eceleni ukuze kucace usemhlabeni. Ingakho ngisafuna kakuthiwa noma umuntu kumele ube umlingiswa esokubona udiniwe, sikubona ujabulile, sikubona ukhala, ube nguqunguqu, khombisa uyaphila ke lapho ke. Ngithi mina kuwena ke uPastor Enigma usebenzela uSathane. Leya nto leya yenzeka kanjani ngiyayazi. Akekho uJesu akhulume noPastor Enigma. Ngiyibheke ngaze ngayibhekisa apha ngayibhekisa phezulu. Kodwa wenzeke lento nawe uzoyikhumbula lento, kumbona umuntu mayisegula esezoshona uyaye ezwe izinto ezikhulumayo emadlebeni, noma umuntu bezohlanya noma esehlanya uzwa izinto ezikhulumayo emadlebeni. Ukumbona umuntu bengabedla emgqomeni kaDoti, akubi iphupho lakhe ukuthi one day ngizodla emgqomeni kaDoti. Ungenwa umoya wesilwane ongafuni ukumbona ephumelela, ofuna ukuthi ashone phansi ukuze nomndeni wakhe ushone phansi. Bese lento iyakhuluma emadlebeni, bafethu maningayazi into ekhuluma emadlebeni isamele nikhule. Bese iyakhuluma lento aza iphendule, ithi hamba uye emgqomeni, ithi uyabona bonke labantu abakufuni, aza iphendule athi hayi ngiyababona. Umehluko lento mayikhuluma iyayiqova inkulumo, ithi kukhuluma ngalokhu kuqhamuke enye eceleni ikhulume ngalokhu. Umuntu umuze ekhulume ngathi into yakhe ayikhulumayo ayihlangani. It's because ulalela izinto eziningi ezikhuluma kuyena. Athi umuntu hayi hamba udle emgqomeni, yabo. Athi omunye hayi khona ibhasi, yabo. Aphendula athi hayi ibhasi, athi hayi ngizodla. Kuqhamuke enye ithi abakufuni kini, athi hawu bangithakatha bayangithakatha. Qhamuke enye elekuzana ezothi wena uyagula wena, athi hawu angihlanyi. Ingoba kukhuluma izinto eziningi, kukhuluma lekhulumele. NaPastor Enigma unaleyo nkinga kuyena, kukhulume izinto eziningi emadlebeni. Lezi zinto eziningi wabe seyayihluza kwagcina kusala eyodwa ayizwayo mayimhlomekisa. Wasiyiqamba igama lento ayizwayo, wayiqamba igama, wathi igama lalento le ekhuluma emadlebeni edonsele emumva impilo yakhe. Wayiqamba igama wathi lonto uJesu. Wavele wayipha nje igama wathi uJesu lonto, wathi uJesu lokhuluma kuwo.
Uthini lo Jesu akafuni ukuthi uPastor Enigma abe nomfazi. Usuyabona manje uzowakha kanjani umuze ngenayo umama. Akafuni uPastor Enigma. Iqala ngaye lento. Akafuni ukuthi abe nomfazi. Lento ayifuni uPastor Enigma ukuthi asebenze. Yayizwa manje ibisi yabuya. Angithi abantu banenkinga ngaphandle. Angithi abantu banoshukela. Angithi abantu kubaneystress. Ibisi yabuya lento. Ibheke into abantu ekufanele bangayenzi uma beyenza bazophumelela. Uma ujima wonke umuntu uyazi mawujima ukuthi uzoba health mawujima. Wonke umuntu uyazi mawujima ukuthi kunezifo ezophuma because engathi exercise igazi liyahlangana uba active nezifo zimfuna umuntu active because sifuna kube izona eziactive emzimbeni womuntu. Mawujima nje amadimoni ayayiphumela izifo ziyaphuma. Uzothini yena? Uzothi lo Jesu okhuluma kuyena uthi akafuni nijime. Akafuni nijime. Angithi uyabona ke manje uJesu uthi akafuni ngoba yini ukujima kuyisono kuphi bese ethi mawuvula umnyango azongena amadimoni. Uyezwa ke manje uyasatshiswa. Uzokwenzeka iphuthu umlalele uvela ungayi kojima ushawe ushukela kunyuka izifo ubonakala umzimba bese uyashona. Ulalele umuntu ongenwe umoya wobulwane ohlukumeza yena. uJesu akafuni ngibe nomfazi. uJesu akalifuni ibandla lakaShembe. Usuyezwa ke manje bangakanani abantu abaphilayo ngokubiza igama likaShembe ukuze labo bantu amadimoni akwazi ukubahlasela ufuna basebenzise leli likhulu ukuthi lithini lithi abayeke ukusonta kaShembe. Bayeka phela nabo ibisi yangena kipi. Angazi noma nyangizwa nibafowethu. uJesu akafuni kucelebrate uChristmas. Cabanga bafowethu ukuthi unyaka wonke usebenza kanzima kanjani. Nawe uyayidinga ukuphumula ngoDisemba, siyakudinga ukubhiyoza, siyayidinga ukutshekedula, siyakudinga egameni kodwa lokuthi we are celebrating something. Ukujabula siyakudinga kodwa athi yena hayi uJesu akafuni incelebrate uChristmas. Ukuze abantu babe zigqila ukuthi kusetshenzwe one way kungajatshulwa kube nani into yakhe iyalwa azokhuluma ngokuthi uJesu uthi bengabe unemoto ezu10 angithi manje ayizwa ithini ithi akufanele ube nemoto eziningi nemizi eminingi awulungile lapho ufuna ungabi nalutho uma unemoto ezu10 thathe yodwa ke nika yena usuyambona utsotso njani loyo bafethu izwani ngami akazenzi futhi ngeke wenze lutho kumshintsha ngoba usengenwe ilento ifana nomuntu bengabe yodla emgqomeni awuphetebula umgqomo isho lento ithi vula lapha khona isinkwa asibone isinkwa ithi hayi sidle uzosutha asivule isinkwa asidle ithi lento ungagezi beke wageza nje uzogodola uzoba nenkinga umfica umuntu ohlanyayo engagezi ngempela utshelwa yinto la umfica umuntu engafuni ukusebenza kunemicabango ke leyo nto imicabango emtshelayo ukuthi wena lalela la kufanele usebenze wena. uPastor Enigma usho izinto eziningi othi bengabe usuzizwa Yesu uyazizwa ukuthi lezi zinto lezi azishoyo zicindezela umuntu kodwa ngiyamxolela because ngiyazi ukuthi naye akazenzi into eyenzakalayo. Bayazi abantu abanabafowethu esebe mentally disturbed emakhaya bakhuluma bodwa, omunye abaleke, omunye angacosha izinto anishaye, omunye anganithuka athi nje niyamthakatha, omunye anganiqhatha nowumndeni athi nje lekhaya kuthakatha wena bonke abantu babhubhile. Yayenzeka into nje uthi ugibela itekisi kuvele kuqhamuke umuntu ohluphekayo athi uzokutshela indaba zakho athi wena uyazondwa wena nje umndeni wakhe awukufuni. Bafethu bani umuntu onomndeni othi umthanda wonke umndeni wakhe, obaba omncane, omamncane, auntie uma ekhona othi mina wonke umndeni uyangithanda akaphakamisa isandla. So mase kuqhamuka umuntu etekisini athi umndeni wakhe awukufuni, uthukelani ngoba naye njengoba nje etshela wena naye umfuna umndeni wakhe. Uthi uswa yini lapho? Uthi uswa yini?
njengoba njena umbono ukuthi kwayena ngathi akagezile ekutshela leyo nto unezinkinga uthuswa yini wena uzohamba umemeza kini uzohamba ufuna iqhude libovu ngoba utshele umuntu eTexini ushushwa yini ngithi mina lento ephethe uPastor Enigma ngiyayazi ibaqedile abafowethu umuntu kade right usekhuluma yedwa usuyamfika udle emgqomeni uyamfika ujikijela abantu ngeetini emgwaqweni usuke etshelwa yinto ethi kumanje kunje athi ufunda iBhayibheli alibhekise phansi kwayilona alicontradicte kwayilona mawumnikeza ifollow up bese ethi siyalwa yini usho phela bengabe silwa angithi asilwi elami nje lithi akathunyiwe uNkulunkulu uma ethunywe uNkulunkulu uzogqugquzela abantu ukuthi bafowethu sebenzani wake watshelwa umuntu othi uyakusiza ingane yakhe igula bese ethi ayiphume esikoleni ayihambi yothwasa ngoba abantu abadala bayifuna entwaseni abantu abadala abanjani abangathi ingane ayiphume esikoleni ahambe yothwasa lo muntu omhambile usebenziswa yilento egulisa ingane ukuthi kudonselwe ikusasa lengane emuva uma kuyidlozi eligulisa ingane aliyenza ingane ihlakaniphe kakhulu mahlakaniphe kakhulu bese liyafika ngamaphupho bese liyasho ukuthi lona lifunani njengoba lilekelele ingane enhlakaniphe wakwatshela umuntu ukuthi uxakekile kuthi ushawa idlozi lakho nawe uzulizonda idlozi lakho izwa ngami idlozi lakho alisoze lakushaya mfethu ngenkathi bekutshela kanjalo uzoqala uzonda idlozi lakho shuthi usuhlangene nalezi izilwane ezilwa nedlozi lakho ngoba zisebenzisa umuntu kwayena oppossessed ukuthi akakutshele something ezokwenza uzonde umuntu wakini. This is the reason why namhlanje ngithi bafowethu umuntu kaNkuluNkulu ukhuluma ukuphila angazi uzothini gqugquzela lo muntu osebenzayo uthi mfowethu kuzolunga gqugquzela lo muntu ojimayo ukuthi mfowethu njengoba ujima nje zizophuma izifo you are doing the right thing gqugquzela lo muntu oyihasla gqugquzela labantu abashadile ukuthi ababambisane umshado wabo abawukhulekele uzonqotshwa musu ukuthi abantu abaphume emshadweni yabo ngoba nawe ushadanga musu ukuthi abantu aba-attend umshado kaSominzi bonke babengenwa amadimoni umuntu oyidimoni lapho uwe because uthandazela ukuthi izinto zabantu azibe zimbi azingenze ngendlela khuluma ukuphila uyabona leya nkonzo ethi uPastor Enigma ekuthiwa ikhuluma ukuphila ekuthiwa ithi kubantu uJesu uthi lezo nkingo nazo ekhaya zizonqotshwa bekezela mzalwane uJesu uthi abajimayo abaqhubeke bajime uJesu uthi sebenza kanzima ukuze uthole onakho sebenzela ingane zakho into osunayo invest it for your kids hayi athi thatha unikeze yena kuningi uyabona mangathiwa ngibala yonke into ayishoyo nawe njengoba sengichazele lento uzoqala ke manje uhamba ulalela ukuthi kahle kahle uthini akakhuluma ukuphila akekho uNkulunkulu engathiwa uNkulunkulu uthi kubantu bakhe ningabi nalutho akekho uNkulunkulu ongathi kubantu bakhe ungabi namfazi isilwane leso akekho uNkulunkulu ongathi into nayo ayibusisiwe mawucebile awubusisiwe ayikho into enjalo akho njalo usathana usho njalo usathana akekho umuntu ongathi ungayenza inkonzo esekamelweni bengabuyenza kuzongena idimoni nalo lifuna ukwenza wena khuluma ukuphila ukuthi jabulisa umuntu wakho ukuze kube nokuthula endlini mase kunokuthula endlini noNkulunkulu ngomunye ke wesithathu ngoba kunokuthula usowesithathu yena kodwa mawuthi abantu abangalali uyafuna nje lo munye bazoxabana nje ngoba khonto ayifuna yangafuni nawo lo uyabakhatha lapho engathi bexabana uNkulunkulu uyabaleka idlozi liyabaleka alizwani nomsindo kahle kahle nje mina ngathi uPastor Enigma akayishintshe lento ekhuluma kuyena ngiyayazi ikikhulume kwabanye odadewethu iuqove uqede umndeni omunye ayikhulumi ngokufana omunye kuvele kuvuka into engathi kuvuka idlozi bese yabanjwa omunye sakazeke phansi bese yakhuluma uma uzokhuluma sekuvuka idlozi kuwena usulele phansi ngiyayazi into esukikhuluma lapha uze ungakhulumi ukubhubhisa mase kuvuka idlozi
alikhuluma unqoba alikhuluma ukuthi imali yalekhaya kuzocetshwa kanjani angabe khona idlozi ukuthi walivuke kumuntu seyakhuluma lekuthiwa hayi sathakathwa usibani bani uvalele bani ekopini nikhuluma ingane kwani ngoba selikhulumile idlozi alilungise phela liyonto ukuthi izolunga kanjani ngoba gaga labantu abawayo bakhuluma abasho ukuthi into yabo izolunga kanjani abasho kugcina ikhatha nje lento ikhatha nje engathi umuntu angathi besawile esisakhuluma lento uvele uthi ngicela u1 million bathi abadala athi abantu abadala sinihlonipha impela cela nje u1 million rand siyanibona senifikile siyanibona niyakhuluma kulomzimba sicela nenze nje u1 million bathi abadala hayi khona umzala wakho okubula usibulalayo wathatha izilwane no siyamuza umzala obulalayo sicela nje 1 million bathi abadala zingaphela lento zokuqhatha abantu nokukhuluma izinto abantu abangazazi slowly ngibonga mina ukuthi abantu bakwazile ukumbona uPastor Enigma azokhuluma ngenkonzo eziphilisa abantu azokhuluma ngolehanyana athole lehanyana bonke abantu abaphume esontela lehanyana cabanga kunabantu abaphumelele ngenxa ka lehanyana azokhuluma ngesonto labapostoli cabanga ukuthi abapostoli kunabantu abangakanani makuthiwa isilingi abasuke besilingwa unyaka nonyaka athi abantu abangakhonzi lapho kunamadimoni cabanga uyini usathane ungene kuye kodwa into ekhuluma la endlebeni kanti ngebhadi uzoba neaccess yakwi social media into ebithi yamhlanyisa kahle leyana akasekho nje normal akekho normal into emhlanyisayo leya baba loya kodwa usazobuya umehluko kufuneka afike simsize thina ngoba ngiyayazi lokhulumayo iyayiqeda imali kodwa ingaqedi yabantu iyayiqeda imali akafike kumina ngizomsiza ngoma khanda oil ngizomsiza mina leya baba aqala khuluma ukuphila bevula umlomo ngoba sakhe isizwe la sakhe isizwe bese kuqhamuka abantu kwayibona abamadimoni athi umuntu hawu uqinisile uqinise ukuthini ukuthi angajinywa uqinise ukuthini ukuthi ungacebi uqinise ukuthini ukuthi ungabe namfazi uqinise ukuthini ukuthi phumane emasontweni njengoba nibangaka nje bayasebenza abanye zikhulile izingane ziganile zishadile izibusi sebayithole emasontweni uthi akuphunywe yena kuzofana naye sak